King Bhaka, ikhona yini into ekuthiwa ukulala nesilwane? Noma nje ikhona yini into ekuthiwa ukulala nenyoka? Ulala impela nenyoka. Sometimes ulale nenyoka ucebe. Sometimes ulale nenyoka uhlupheke. Is there such a thing? Yes, nathi impendulo, yebo. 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 King Bhaka, ithini imfihlakalo yokunqoba? Ithini imfihlakalo yempumelelo? Empilweni baba, uma ufuna ukunqoba, make sure ukuthi okokuqala you are at the right track. Sendaweni right baba. Sendaweni right. Indawo right okokuqala isikole. Isikole. Umsi abantu isikole bas-interpreta ngenye indlela. And lonto kusafuneka ilungiswe leyo nto. Abantu ukufunda isikole nokuya kuma tertiary institutions baku-interpreta ngenye indlela. Abantu bazi ukuthi ufunda isikole waya kuma tertiary institutions kumele after that u-apply uthole umsebenzi usebenze. Bazi lonto abantu. Bazi lonto abantu. And uma usanaleyo mentality, we slave. We slave. Uma ufunda esikoleni, into yokuqala ebalulekile ukuthi wena yourself zi equipped, zi equip ukuthi empilweni ungahluleki. Empilweni uhlakaniphe, empilweni ungaqineleki. Uyawuza umsebenzi wesikole. Ungaqineleki empilweni. Understand izinto eziningi, ube i-all rounder as much as you can. Imfihlo yokutshela yona. Kulamanye amazwe angapha ngaphandle Africa baya understand engishoyo. Zi-equip baba. Kuthi makukhulunywa ngokuthi nanku ugesi, uvula inkampani yokuthi wena ufaka ogesi emzini yabantu. Uyazizwa ukuthi ngemfundo yakho uziqasha wena. Uyazibona uziqasha wena manje. Wenza i-mechanical engineering baba. Inoma yini into ethinta i-engineering, uya understand ukuthi okay, ngenza i-mechanical engineering. Uyazi-equipa baba, ngelinye ilanga uyovula i-workshop yakho baba with full inhloso kube ukuthi ngifunda ngoba ngifuna ukuvula i-workshop yami ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga ngifunda ngoba ngifuna ukuvula i-workshop yami. Mhlambe wenza i-political science. Ngenza i-political science because one day mina ngizoba neqembu lami lezepolitiki. Neqembu lami lezepolitiki. Ngoba vele bazokudlalisa irafu. Iba neqembu lezepolitiki bese uli-adda nge-spiritual power mase ziyakhala. Ngenhlanhla siyakwazi ukubona thina. Mina ngifuna mina ukufundela i-medicine, ngenza i-medicine, yenza i-medicine baba, bese emqondweni kube khona ukuthi uzoqhubeka ufunde as much as you can until ube i-specialist, ube ne-practice yakho. Leyo ukuthi ngifuna ukufunda ukuze ngiqashwe, kuyagcwala kulezi indawo eqashwana kuzona. Kuyagcwala. Uwe ekumele wenze into yakho ifundele ngobuhlakani bese kuba uwo create imisebenzi kulabantu ababelieve ukuthi kumele baqashwe. Kube uwe baba, and noma yini mawuyenza empilweni kumele ube consistent. Ikhiphe le mentality ukuthi ukufunda kuyasiza ngoba bengabe sifundile still asithola imisebenzi. Uwe phela ngoba usufundile baba, lento oyifundile create imisebenzi ngoba usumbonile uhulumeni wethu ukuthi yena uyahluleka ukukhetha imisebenzi as uhulumeni. Uwe ke kufuneka ucreate imisebenzi, at least uhambe uye kuhulumeni uyofuna ifunding yalamathuba owacreateayo. Ngenkathi ucreate imisebenzi, abantu abawu10, abawu20, abawu30 obaqashile baba, uyawenza umehluko emphakathini. Uyawenza umehluko emphakathini. Simple. Manje ingane ziphasa kakhulu qede zingakwazi ukungena izingane ema university. Motivateana ingane yakhe endlini ukuthi mayifunda ayilwele uku escalator ngama results kwiskeleta, ngoba ngampela deep down izingane manje kumele mayifunde esikoleni zingabe isafundela ukuphasa. Azishintshe lento, azifundele understanding, i-understanding ukuthi lento ezenzayo zifuna ukuyogijima nazo kwi-real life, real life, simple. Iyo manje baba, ngoba masilokhu sithi hawu bandla, uhulumeni akawenza amathuba omsebenzi, uhulumeni this, uhulumeni that, siyokhuluma koze kuyobuya uJesu. Kanti masithi wena ofunda esikoleni baba, fundela ukuthi uunderstand, bese wena ngoba usufundile create amathuba omsebenzi, ucele kosomabhizinisi abayimele ukuthi mina ngenza u1 no2 no3 no4, ngiqasha abantu abangaka, ngicela ifunding ewu5 no6 no7. We can make a difference, we can make a difference. That is me as King Park. Iy'ngane azihambe zesikoleni, kodwa uma seyifunda zingafundeli ukuphasa, azifundele uku-understanda ke manje. Understand baba, wangena high school nje baba, zitshela ukuthi sengise high school manje, sengiyaqala manje impilo, sengibhekana nayo ke manje, ngifuna uku-understanda lezi zibalo ekuthiwa isolve. Wena emqondweni wakho solve isibalo, kodwa ilwa nokuthi ufuna ukusolve impilo. Uma uphuma esikoleni uyosolve impilo, ngoba impilo baba idinga ibalo. Impilo ifuna ushaya imathematics baba, impilo ifuna ujule, impilo ifuna ujule, impilo ifuna umunderstand umuntu, uzi-understand wena, u-understand the next person. Impilo ifuna ube business minded, you like it or not. Impilo ifuna u-understand the target market, noma ubani, ukuthi ngifuna ukuthi ngivule ukuthi obani-ke abazongisupporta kule nto engicabanga uyivula. I-target market siyakuqinisekisa ukuthi i-location yebhizinisi lakho ayihambisane ne-target market. Kusho mina uKing Bhaka. Impilo babifuna ungasho ukuthi hayi, mina ngifundile, nguthisha. Empilweni yakho nje wazi ukuthi kufundiswa ingane esikoleni, like baba, iba well orientated. Akuthi mina mangingasakhulunywa ngendaba ezithinta isikole, sekukhulunywa ngepolitiki, ake sibabone othisha be-engagana ngepolitiki nje, be-understand. Akuthi makukhulunywa ngamabhizinisi, simbone uthisha, hayibo, nange fitha kumabhizinisi, nange fitha. Simbone uthisha ewuthisha, kukhulunywa ngokukhanda imoto, hayibo, nangu uthisha e-understand ukukhanda imoto bu. Simbone umuntu ewuthisha kodwa e-understand baba ukuthi bengabe kukhulunywa nge-human being, kwenzakalani nge-human being. Thisha impela, kodwa impilo uyi-all rounder. Hayi labo thisha abahlulwa ngisho na ukuthi ukushintsha ithayi lemoto, kodwa uyindoda, wazi ukuthi nje impilo yakho wena umuntu ofundisayo. Izogcina incane imali leya, mhlawumbe ubungawakhanda amanye amathuba eceleni, uthi uyofundisa, uqasha abantu abaqhubeka naleli bhizinisi olenza eceleni, ulanda imali ngapho, uphinde ulanda imali ngapha, ngoba ingqondo ivulekile. Ingqondo akufanele ivaleleke. Khona abantu abafunde baqedile wemadoda emhlabeni, umuntu azathi bekhuluma azasho ukuthi no, mina I am an educator, I'm an educator esikoleni su 1 2 3 4, kodwa uthi mawusumlandela ubothi ingqondo incane kakhulu la, ngani ingqondo, wazi ukuthi nje ngafunda lokhu, ngafunda lokhu. Impilo sabalala ukuze noma usuhleli nezingane ke manje sewuzi advisor, uyinikeza impilo, uhleli phansi uyimotivate ingane, ukhuluma nazo, zikubona ukuthi uqaqekile. Sho mina uKing Park, zonqoba ke lapho, zonqoba ke lapho. Zothi noma ifika lezi zakamoya ezokuvala, ithi impi mayivala ngapha, uvela uputshuke ngapha, uphume ngapha. Ithi mayivala ngapha, uputshuke ngapha. Uthi ithi kuvalile ngapha, iputshuke ngapha. Ithi iqhatha iqhatha nabafundi noma nothisha esikoleni, uvele ubuqhubeka ngebhizinisi yakho yamathende eceleni, ibiqhubeka ibhizinisi yamathende. Bethi bekulwisa ngapha, babone ngqovu yemoto ongena ngayo, kuthiwa wawu, lo muntu unjani, wenza i-drug dealing, drug business yini? Kanti cha, uvula amathuba omsebenzi ngaphandle, uvula amathuba omsebenzi. Sho mina, phela ifuna ke usazi isitori sakho, ube consistent kunoma yini oyiqalayo, ume, ngoba impilo uthi uyaphambili khona abakufuna emuva, abafuna uhlehle. Yima, yima. Ingakho baba ukwazi ukusuka from grade 1, ume unyaka nonyaka, lina liduma, uhambe esikoleni. Unika ama holiday amancane kuthiwe phumula ke manje. Uphinde ubuyele khona esikoleni. Uloku uyile esikoleni, uqala grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Uyayibona impilo injani? Yabona umile kulento consistency from grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, how grade 12. Okay, usuwenzani ke manje? Hayi bangithathile elokhuzana elokhuzeni eh kwi-institution, tertiary institution, siyahamba uyangena khona nakhona futhi mawufika ama level nama level nama level nakho. Ayingeke madoda yabantu, ngeke bahlakanipha abantu manje. Impilo ifuna uthi kufana noma usuthatha isinqumo sokuthi mina nginezimpi eziningi, ngifuna ukunqotshelwa zona. Awuye enyangeni manje, ngeke ngibezwe mina abantu. Awuye enyangeni manje kuthiwe manje sekunqotshiwe. Ayikho into enjalo baba, ayikho into enjalo. Kufanele noma uthakathwa, akakuthakathi manje umuntu kuthi usunqobile, usenqotshiwe. Uma waqala weza kumuntu, lo muntu oze kuyena, ngicela ukukhuluma ngami, sewuzile kumina, uhamba kunezimpi, mhlambe sekunezilwane endlini. Amandla okuqala le khona kumele mina ngibone ukuthi yini lento elwa nawe. Step number 1, kumele ngibone ukuthi yini lento elwa nawe, into esikususa endlini waze wathi usuyaphuma uza King Bhaka uzofuna umakhandakhanda oil. Ayila ayilwanga nawe 2 days, wathi ngolosithathu nga King Bhaka. Abanye izimpi zabo zino 5 years, abanye zino 10 years, bekuqa kuqeka nje, abanye zino 15, abanye o 20 nangaphambili. Izimpi, impi esihlale kuwena yaze yathi nayo kusekhaya la. Uma ngaqala ngayibona ukuthi nansi into elwa nawe ngokwa spiritual, kuthiwa noma yini mawusuyibonile iyashintsha ingabi ingozi. Ngoba sesiyibonile lempi, sekufuna ngitshele wena ke manje ukuthi lempi asivike kanje. Angithi uyezokuqala, okokuqala, point number 1, iyavikwa, yavikwa ngoba njengoba uzile wena ikhona endlini. Ingaki mhlambe kunelwane ezila ko 1000, 2000, 3000 abafana abantu nemiza ilingani ngobukhulu. Ndimo umkhulu umuzi makwamandla mamakhulu, makuyilwane seyingenile ziyabizana zizohlala zibeningi. Ndimo umkhulu umuzi makuyipower, nepower ibe nkulu, iyabizana nayo, yabo. So ngenkathi mfethu kuqala ufika kuliwa nalempe kuwena, ngoba umuntu nomuntu kuba nempe engaphakathi kuyena. Uthola ukuthi uwena oza, uwena owakha lezi zikweleti eseyibamba impilo yakho. Mhlawumbe ungizwa ngithini? Into elwa nawe i within wena, i within wena. Uwena oyemsebenzini dakotshwala, uwena osukile washaya umkakho wakubopha, uwena ovele walova emsebenzini, uwena ongayihloniphi indoda, indoda uyayikhaca nje ngathi umdlwane wakho uwe. Kusho ukuthi into ekuqedela lo mendo ufunayo ila kuwena, ila kuwena, ngoba uwe ovele ushintshe esithubeni nje sewuhlinile, akusakhulumeki nawe. Ithi yakubheka indoda ithi hayibo, ngizoyithini lento? Usohlinile, ukuthi uhlineleni nawe awuna engabe uyabuza ukuthi kunjani, kunjani, nikhulume idlule, suhlinile uwe. Into elwayo i within wena, wena uwe oyitholayo imali, uyithatha imali wenze ezinye izinto, uwe ovula ikweleti namhlanje azikhokheki uwe. Shuthi into ekwakhela ikweletu ithi within wena. Shuthi mangabe kusizwa akusizwe wena, njengoba wena into elwayi kuwena, as a result nekhaya alisakheki ngoba into ikuwena. Iphinde lemoya sewuze uyayizwa ihamba endlini, igijima phezulu kwezindlu, ingqongqoze ecabheni, sewuze uyayizwa, my brother, my sister, my mom, my dad, wherever you are, sewuyayizwa. Njengoba seyikwazi ukuhamba endlini, seyazi ukuthi lo muzi umuzi wayo. Ayi ngeke ugoloze njengesilwane makuthiwa siyakhishwa endlini. Sesazi ukuthi lo muzi umuzi waso, sizogcina sesikhiphile kodwa ngoba sosishaya ngengqondo, kodwa sesazi ukuthi umuzi waso. That is why umuntu beyofuna usizo usuke efila ukuthi unenkinga. So mawusufikile wena, into ebalekile ukuli ukuthi kuliwe lempi engaphakathi kuwena. Mayingaphakathi kuwena impi izonqotshwa, lempi engaphakathi, kodwa ukunqoba kwayo kuyahambisana nokulalela. Mase sithe Mase sithe njengamanje lapha endlini yakho khona izilwane ezinkulu, sizozikhipha, kodwa masizikhipha kufanele wena muhloniphe lo yamkhwenyana wakho lo enihleli nayo osumbuka njengenja, mhloniphe, ngoba uma ungamhloniphi zizosebenzisa yena ukuthi abophe inhliziyo ingasolveki lento. Makuzindoda, ndoda, muhloniphe lo nkosikazi wakho loya, ngoba lo nkosikazi wakho naye lezi zinto ezikuvalayo sezingena ngesayidi lakhe, njengoba ebopha inhliziyo seyisebenzisa yena ukuthi akunikeze hard time, and iyo into ezokulimaza leyo. Muhloniphe, nibe yi-team ukuze kwazi ukunqotshwa. Athembise umuntu athi, "I will do." Sithike thina, "Correct, sesiyonqoba ke lo muzi." Bazoba moya munye, hayi ukuyihlukanisa imindeni yabantu. Bazoba moya munye. Sesiyaqala ke, asambe siyetsheni. Masiyetsheni, sesikhipha lesilwane ohamba naso. Senzani? Sisitholela indawo, ikhaya elisha lapha etsheni. Khonani bayazi ke, baye khona imigede, khona amawa, khona amahlathi, khona yonke into. Sesiyasidirector ukuthi njengoba sikhipha la, sithi hamba uye kule mgede, hamba uye kulezi zihlahla, ehlisa lo muhosha, phuma kulomzimba, ngoba lo mzimba usuyithempeli ledlozi lawo. Hey hey, lapho kushiwo kuyasetshenzwa khona, kushiwo kuyasetshenzwa, kushiwo kuyasetshenzwa. Udirect uma udirect uma udirect umoya, bese kufika kuthi kusenjalo, bese kufika into ezingajwayelekile, vele kuqhamuka onokhanya ikhanya, bathi behambe bethi, behambe bethi, athi umuntu, "Hayibo, baqhamuka phi labo nokhanya ikhanya?" Uthi, "Hayi, kuyasetshenzwa." Uthi, "Hayi, kuyasetshenzwa." Ungabisathuka, ube usuyamtshela ukuthi, "Hayi, makusuka lana ke usuyomukela amandla edamini ke manje." Seyomukela amandla ke, sesulikhiphile. Shuthi lana kahle kahle la, it's like uyakhishwa imimoya emibi, kukhishwa amadimoni, kukhishwa yonke into. Akahambe aye emgedini, asambeke siyomukela amandla edamini. Mawufika edamini, khona into ezokuthinta inyawo. Hayi, mina nje ngimile eceleni, ngiyakhomanda mina. Gqunqe kuthi uzwe ifithi phatha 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 enyaweni. Mase ngithi mayisekuthintile, geza ikhanda nobuso, wenza u1, no2, no3, no4, no5, bese uyaphuma. Athi umuntu, "Uyangithinta." Ngithi, "It's fine, it's fine, kulungile. Geza ikhanda, ubuso, wenze nokunye nokunye nokunye, bese uyaphuma." Umuntu aphumezwa ukuthi, "Nganqoba ke manje, nganqoba ke manje." Yilezi zinto esikhuluma ngazo ukuthi ke mase uthathele lo hambo ke manje, ufana nokuthi ugrade 1 ke lapho. Siya kuphi la? Siya grade 12. Ifunani lento manje? Seyizofuna ubekezeleke manje. Ukuyibona ingane zesikoleni liduma noma linjani, kodwa isikhokhile school fees la last year noma this year, isikhokhile school fees, iyaqhubeka iyakhokha. Ithi esikoleni kubuye kuthiwa ngazi kufuneka ama donation, kufunekani, kufunekani, swenkani, niphathe imali, yenzani ukuthi ekugcineni uhambo lolu. Nangonyaka ozayo, ukuthi ubukhokhile ka grade 1, sekuthiwa phinda ukhokhe futhi. Uhambo lolu, uhambo lolu. Uyazi ukuthi ngiyaka grade 12, uyazi from grade 12 ngiya kwi-tertiary institution. Same things applies naka spiritual. Once waqala uhambo, along the way kuyaliwa ke nezimpi. Kuthi kusaliwa kube nempi engathi iyaku overpower, ubike, "Nansi ifuna uku overpower." Sithi, "Phuthuma, buya, siyahlangana kwi first semester. Fikani nonke." Bafika abantu, kupaka imoto, kugcwale, kusetshenzwe, kusetshenzwe, kusetshenzwe. Sithi, "Hambani niyonqoba." Kushaye futhi ngo June noma October, sithi, "Buyani bo, nizothabatha amandla futhi." Babuya abantu, uphinde emva kalokho kuhanje kuyonqotshwa. Asibambisaneni. Uphela unyaka, sithi, "Uachieveni? Sikubonile ubu consistency wonke unyaka, uachieveni?" Basho abantu, "Sengithenga imoto, ngakhila umuzi, ngenza ukuthi ngithola amabhizinisi, ngithola amathenda, ngenza u1, 2, 3, no 4, no 5, ngitholile iposition." Sithi, "That's what we want, that's what we want." That is me. Akuthathwa amashansi la, akuthwalwa la, akuthwala. Akushiwo ukuthi, "Hayi, ngiyothwala, after one week nje kwase ngibuya khona, sengizoduma, into zami izokwenzeka." Baba, fortune favors the brave. Hlakanipha, nenhlanhla iyamthanda umuntu ohlakaniphile, nokunqoba kuyamthanda umuntu ohlakaniphile, nepower futhi ngokunjalo. Isebenza kalula ipower ngomuntu ohlakaniphile, sebenza kalula ipower ngomuntu ohlakaniphile. That's it, that is me. Uma bengangizwa abantu kahle, akekho umuntu okuyoba nengqinamba engaphezulu kwakhe, ngoba noma yiphi ingqinamba eqhamukayo, mase ngikhipha ilokhuzana i-voice note egroupini, ngithi konke sinqobile manje. Suke sengithi konke nginqotshiwe. Mangakayikhiphi ngisuke ngisalwa impi. Mangathi nje konke nginqotshiwe, ngisuke ngibuka ekujuleni. Suke ngibuka ekujuleni. Sengiphethe. Bafowethu, ngangachaza enye into kelinye ilanga. Ngathi mase kuphela unyaka kusuke kuyinyanga, kakhulukazi uDecember, kusuke kuyinyanga yemimoya. Sekuyinyanga yemimoya. Imimoya isuke iganga ngoba isuke kuyisikhathi semimoya ye celebration. Mangithi imimoya ngibala yonke, ngibala imimoya emihle, ngibala imimoya emibi, ngibala izilwane ezathwetshulwa, ngibala izilwane ezihlala egodlweni, ngibala izilwane ezihlala emgedeni, ngibala izilwane ezihamba ngeenyawo, ngibala izilwane ezinentshebende namazinyo avuzayo, ngibala yonke into. Uma kuthiwa December kusuke kuyiyona imimoya nayo isuke isikhululekile. Imimoya izilwane aziphili ngendlela efanayo. Ezinye enye imoya igood ngegazi lenkukhu, enye level leyo, enye iguzi igood ngegazi lembuzi noma lesikaphu, enye igood egazini lenkomo. Eminye imoya isebenza ngegazi lomuntu. Abantu abasilimaze kakhulu abajwayeza imoya futhi leyonto yilabantu ababhilivele ekugcabeni umuntu. Wani inkinga encane nje usuyagcatshwa beqe beqe sekuphuma igazi lakho, usuba umhlatshelo, sekufakwa umuthi. Ayenziwa ngokomthetho leyonto uma ungaqondile ukuba umhlatshelo, ngoba once walikhipha igazi lakho, ukuphalala kwegazi lomuntu, loyo muntu uba umhlatshelo. And leli gazi eliphumayo, igazi lomuntu alidalele ukuphuma, lidalela ukuvikelwa. Ingakho noma ungashawa umuntu bese kuphuma igazi elincane, beke labonakala igazi lowo muntu, i-charge yakhe iyaqina, i-assault. So njengamanje kulo December sibongile indlela ebekugadwe ngayo izingozi, kugadwe ngayo igebengu, kugadwe umthetho obuqinile. As a result ingozi zehle kakhulu ngoDecember. Ngizochaza enye into, ingozi emgwaqweni zehle kakhulu ngoDecember. Ingozi zomatekisi, ezoma truck, ezani ngoDecember nje zehle kakhulu. Makuthiwa ikhona ingozi ngoDecember yenzeka mhlawumbe ngabe zimbili zintathu, zehle kakhulu. Kodwa lokho kwenzeni kulambise imimoya, ngoba bekugadwe amaphoyisa, bekugade kakhulu amaphoyisa. Uma udlula uDecember sekuthi January, lezi ezazi ukuthi zithola igazi ngoDecember zathi isikozi zofuna ukuthi zisikhave ngoJanuary, ngoba amaphoyisa wasagadile ke manje. So manje ingozi ezenzeka manje, ingozi ebekumele zenzeke ngoDecember zangenzeka, sezenzeka manje. Ifuna umhlaba wonke ngile nkulumo yami ube aware, mase sithola indlela ukuthi le moya ephila ngegazi labantu sizoyimaka kanjani next time, ngoba indlela ebebegade ngayo uMkhwanazi ibisezingeni eliphezulu kakhulu noloku noduma kule game. Sabonga impela zehla ingozi, kodwa ukuthi zehlile akusho ukuthi abanikazi begazi abalifunayo baphuzile, bayafuna. Imaze enzeka manje ngoJanuary, imaze enzeka manje. Imaze enzeka manje. So as a result sizoyiconsulta thina ngoba sifune igazi elichithekayo. Sizoyiconsulta ngoba sesiyibonile ukuthi ke next time magadwa kangaka ukuthi lingachitheki igazi ngoDecember, kugadwe ukuthi lingachitheki igazi ngephasika ngenyanga elandela leyo ekugadwe ngayo. Mangingasagadiwe kumele kwenzekeni ukuze sitile liqhubeke lingachitheki? Ngizokuconsulta lokho, make ngabuya nempendulo, ngathi nansi impendulo: makwenzeka kanje kuzogadwa ngoDecember, zehli izingozi ziphinde zingabi khona ngoJanuary. Ngizoyiconsulta leyo into esengiyibonile nesengiyiconsultile ukuthi ingozi zamanje bekumele zenze ngoDecember, ngoDecember kusebenzekanga, bekugadwe kakhulu, bekugadwe kakhulu ngoDecember. Seziyaputsha ke manje, kodwa sizoyinqoba. Ngoba siyaqala siyayibona, sizoyinqoba, ngoba leli gazi elichithekayo lifikisela inyembezi, leli gazi elichithekayo sisizwe sisala silimele. Abantu abafana njenganathi, we must do something. Sizobona ke njengoba sengisho le video, baningi ke manje abaprofeti abazozenza ukuthi baprofetha bese besho into ethi ayifani nale ngiyishoyo. Thula uzozwa wena. Njengoba sengishilo ukuthi igazi bekumele liphalele ngoDisemba, sibongile amaphoyisa agadile, kodwa imimoya ibisilifuna, ibisilifuna yangalithola. Ngiyakucela ke driver la ukhona, ngabe we truck, ngabe imoto encane, ngabe itekisi, okwamanje bafowethu sicela ni drive responsible, ningafuni ukugadwa amaphoyisa njengamanje. Ngiyanicela ningafuni ukugadwa amaphoyisa, ngiyanicela bagibeli. Ongcono akukhulunywa ukuthi itekisi nithi ayime kunokuthi drive reckless nani niphakathi, ngoba impilo ezilahlekayo yezenu igcinini. Ongcono ayime, nithi sishiye la, sehle sonke. Mkaleleni udriver ispeed ekumele ahambe ngaso, be overtake endaweni eziwrong, mkhuzeni udriver, mkhuzeni, nihlangane nibe moya munye, nithi no driver, athi uthi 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 uthi, nithi sithe no driver, bayagoloza, nimhlanganyele nimshaye, be driver amasimba, nimhlanganyele nonke nabagibeli, nimshaye, nimshaye noma nimphuca ukhiye, kube khona driver aqhubeka netekisi, saving lives. Okwamanje asenzeni lokho, sisalwa naleya kamoya. Siyacela bo driver bama truck, because izinqola zenu izona ezisebenzisekayo makufika igazi eliningi. Siyacela ake nibeni responsible ukuze ningasebenziseki, because ngampela nizogaxela bo driver bama truck, nizokwenza izingozi ezingenasidingo ngenhliziyo ezincane nangokuba reckless emgwaqweni. Mawuza ukuthi uyazela, cela upartner wakho akushintshe, noma utshela umphathi wakho ukuthi ngiyazela, noma upaka itruck eceleni uphumule. Ake kuba abantu okwamanje abazolwisana nale mimoya efuna igazi, akuba abantu abazolwisana nabo, ake babe responsible abantu, kungashiyi ukuthi sigadwe amaphoyisa, ngoba imimoya izogada amaphoyisa nayo ngenkathi ehlisa ukugada ibisiyagadla. Kanti makuyinini eni-responsible, izothi abantu sebehlakaniphile. Kusho mina uKing Bhaka. Mawungafuni ukungizwa, fuck off. Inamba yami 079 8130260. Ngolosithathu ngisuke ngise number 44 Rocky Ridge Road, Hillary, la ngisuke ngenza i-consultation khona nabasuke bama walk in bezofuna umagalaganda oil. Mina mawungangitholi efonini, walka nje uze e number 44 Rocky Ridge Road, Hillary. Ungazi ukuthi uyozongithole, uzongifica nje. Mase ungificile uthi hayi, ngizobona uKing, bese ukhokhela i-consultation, bese uyeza kumina, kuhlalwa phansi, ngiyahlola, ngiya-check-a, ngene esigodlweni, ngiyazumeka, ngiyavuka, ngiyakutshela ukuthi kuthiwa, bese kuyaqala kuyasetshenzwa kubheka phambili, uyanqobeleka. Njengamanje into engihlelayo, ngihlela ukuthi ke manje sekusetshenzwa Friday na Saturday edamini. Friday nje abanye abaya Friday, Saturday abanye, kukuwena ukuthi ufuna liphi ilanga, choose uma ikhethele. Njengamanje ngi-arrange indawo zokulala yokuthi bebefuna ukulala abantu bakwazi. Kune flat ke ngilithengile, ngisazonikhombisa iflat lami madoda engilithengile, ngenzela kona ukuthi abantu babefika bakwazi ukuthi bahlelelwe ukuthi balale. Ngizonikhombisa, sazonikhombisa kusenziwa ama renovations amancane. Right, igama kuphaka isibongo wakanzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathi uphaka udakwe yini, inqwele bhuqa bhuqa imizi abafokazana ngothola udementshise thuluza, ngihambi nalo ngilifice ensimini, xamu uxakile, kusazoshuba, kusangenzeka noma yini. Ngumfoka amakhanda khanda mina, hey, ngumfoka amakhanda khanda mina, indlondlo le enamakanda amabili elesithathu lekwazana, ngithi dama elingasho ubusika nehlobo, ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga, mthombo ogeleza ungabonakali ukuthi amanzi aqhamukaphi, kubonakala lapho ephumela khona. Ngithi dama elingashi ubusika nehlobo, engeke uze uyibone ukuthi uyishile wena onyanya ufokofo. Ngeke ngize ngizwe ngempatha mina. uNkulunkulu anibusise lapho nikhona nonke, aninqobele. Wazi noma yini ofuna ukuyinqoba, funda ukuba consistent empilweni, ungawutatazeli, ukutatazela kuze kuconfuse. Iba nevision qala ukuze wazi ukuthi ukuphi, ufuna ukuyaphi. Ukuze ufike la uyakhona, sazi step sokuqala esibalekile. Ungavesana ulala uvuke uthi ufuna ukuba nemillion. Ufuna ukuba nemillion kanjani kona ungakazi ube no 10000 rand? Asiqala ukuthi nje mfethu, uma ungazi uyiphathe le mali ethe uqina qina, uqala ulwele nje ukuthi at least ake ube no 10000. Ngikhuluma ngabantu abakwi entry level. Ube no 10000. Ma ukuthi sewuyiphathile ke imali unayo, uyiphathile, wayiphatha wayiphatha, ake mfethu ubheke ukuthi ngishawe yini ukuze impilo yami kade ihamba kahle yabuye yajika imina kokhudi lapho. Shawe yini? Ngibotho, oh, ushawe 1 no 2 no 3 no 4. Okay, asimake lokho, asikumake, bese singimakile, asilwe nempe kuwena, asinqobe impe kuwena, asiphinde ke siyolwa nempe esekhaya, asinqobe impe esekhaya, asiphinde silwe nempe esikubantwana, asinqobe impe kubantwana, asiphinde silwe nempe besifika emsebenzini. Hey baba, uyabona ama dry athathwayo la, akusanganwa la, akusinekwa la, akudlalwa imshubhesho la.